ukuthi mina ngadilika nogogo ebuye ku-order amalahle kwathiwa nansi ingane kaMathula. uMathula ingane yakhe yephoyisa. Watshela wonke umphakathi ukuthi nayi ingane kaMathula kanti ingane kaMathula ilesi Johannesburg. Sure. Wathi ngilandile ingane kaMathula nansi and then abantu bakholwa ukuthi ingane kaMathula le. Kodwa kushuthi babona abanye ngoba eminye amafamily ayengangisiza ingane yakhe. Amafamily lawo konye uDuma. I think uDuma ngikwazi ukukhosela kungibaleke kuwo lo wayengenhla. Nakhona ngisizwa uMasimilane omunye umama osashona nkosiyami wayengithanda edlula ngisho ingane zakhe nkosiyami ngithe emncane ke lapho ngibalekela uyangena phansi kwedwaba zakhe nkosiyami nginenkinga sengishaya enzansi ukushaya ngishaya emncane mina ngidlungeze nje kusemncane hayi manje kusemncane ngisakungena kusemncanyana ngihlale khona nkosiyami ngilale khona ngishayela ukuthi ngilale khona ngifuna nje uthando ngithanda ukujabula nabantu ngabe lana kuserious kakhulu kuyashaya kuyathethwa la ekhaya ngithanda nje ukujabula nabantu mangeke umunye umuzi nginayingane eningi ngijabule ngibiza abazali banguma because mina nginogogo kuphela uma ngithi ngibiza umakoti lo hayi kusumzali wakho mina Sure. ubucabene nogogo Ngoba umakoti wekabhuti wakhona becabene nogogo wakhona and then mina mangithi kuthiwa kusumzali wakho baphuma ibhodi labo badlale ugogo mayinganakho ukudla sehlupheka engasasebenzi sifune bephakela ugogo yedwa mina ngingaphakelwa. Okay. Mina ngihlala endlini enkulu nogogo sekucatshene manje uphakela ugogo ngoba manje umntaka gogo ubhuti lo ukhona kufuneka emphakele ngeke umbuze uNtuma wena ushuthe emphakele mina ngeke ngiphakele ngoba ngigcina sengitshontsha nokudla amathini kofishi ngibaleke nawo ngiwadla le koduma ngenhla bengenzele inkosami ngilambile nakhona ngeke bebondlana nami bedayisa nevoso ngicela sengitshontsha ivoso ngilifaka la ngabale ngibandisa ivoso ngibaleka ngiyenza ukuthi ngilale ngidlile angisaphakelwa la ekhaya